kulezi inyanga ezu-8 njengoba bengiqala ukubona lokho. Washintshwa yini ukuthi manje kuze kweqe kusho ukuthi phela umsebenzi owungikhipha busy angithi ayisekho into engikhipha busy manje ukuthi ngiwashelane nawe indoda endala ngikuphekele ngikwenzele yonke into ezifu ingane encane. Imisebenzi ayikho ezweni lethu awukwazi wena lokho. Umsebenzi akanawo mfethu umsebenzi anawo ukuthi nje akunikeze igqeke usho njalo sisi. Ayena bo igqeke yakhe mfethu. Usakhuluma naye. Igqeke yakhe mfethu mnandi. Usukhuluma nobhuti osakhuluma nami manje. Angithi mina umbizela ukuthi uzomtshela into omtshela yona. Manje sawushula ukukhuluma chaza isitori sakho. Ungangijwayeli kahle. Kahle sisi la umfowethu uthi umnika kakhulu unciphisa aphumule. Phela. Okay, ngiyamuzwa into ayishoyo. Kusho ukuthi mina kahle usamkele. Usho ukuthi makuwukuthi mina ngifuna ukuthi senze ucathi kumele mina ngihambe ngiyolifuna ngaphandle ngishaye nendoda yami. Hayi lutho. Nakho uvumelana naye nje. Akasho kanjalo. Awuyizwa kahle inkulumo la. Ungathi angizwa kahle inkulumo. Mina bengikudinga ezindoda yami mele ube khona ngoba nawe mawungidinga umuntu wakho ojola naye ngihlezi ngikhona ngaso sonke isikhathi. Mina ngihlezi. Manje wena uhlulwa yini? Angilali endlini ngasonke isikhathi. Ulala endlini vele. Akusho lutho lokho mina mengikudinga mengifuna ucansi manje kumele silenze makuwukuthi uyahluleka lokho kulungileke kusho ukuthi ngizohamba ngiyolifuna kwabanye ngaphandle ngoba phela wena kusho ukuthi kuyahlula lokho uwena ojwayela mina kabi oqala ngibizela lamadoda engingawazi la amakhamera usuzongitshela lo mbhedo ongitshela wona ungishiya le ndlini ungishiya ngile ndlini ungangitshelanga ukuthi uyapi. Okay asingalwini asikhulumeni kahle zabantu abadala sisi. Ngiyazi mfethu ukuthi umuntu wesifazane uyadinga ukuthi izidingo zakho zigcineke. Naye kodwa ubafo phela ufuna understand ukuthi uyasebenza. Akaze uhlezi mhlambe ready for iqezo kinzo. Yabo kunezikhathi webha ezobuya emsebenzini like uqeda ukusho njengamanje ungena ngo9 ekseni aphume ngo7 ebusuku. Wesamwazi umsebenzi wakho ukuthi ukhathaza kangakanani. Ngiyazama ngitshela lo ukuthi ungena ngo9 aphume ngo7 ebusuku kunabantu abangena ngabo6 emsebenzini abakaze ba complain yena ucomplainiswa yini? Ucomplainiswa yini? Uyabazi nisubayithola iqebo. Ngeke bangayithola hayi ayikho leyo nto wena nje ucashela amahlaza akho ukuthi nje uyashona ukungisatisfy ayikho nje lento echazayo. Ungakhohlwa wena ukuthi njalo uzobizela abantu ngila uzongibukanisa nezo hala ngisho nomakhelwane uzongibukanisa nezo bahlangana apho makhelwane lento esuke senze ngila phezwakho ngithemba kabi mina wena ubhizi unaka izinto esho omakhelwane akho into esho yimina yabo mina ngiyaphakamisa mangizwa ngereview makhelwane ethi webafu ngizweni izolo wena